Uyabona bafowethu, la umculo ungifundise enye into. Ungifundise ukuthi ungalinge ube la emhlabeni uyitshela ukuthi uzolungisa umhlaba. Umhlaba njengoba ufice wonakele uyawushiya futhi wonakele. Ungalinge futhi uthi wenza into ngoba uthi wenza ubulungiswa obuyonothiswa ngelinye ilanga. Akekho umuntu oyinothisa loo nto leyo. Zenzele nje into yakho ngoba kusuka othandweni lakho. Don't expect ukubongwa. Don't expect ukuthi kuzothiwa right. Don't expect ukuthi uzothandwa ngalo nto obuyenza. Zenzele nje into yakho obhilivela kuyona ngaleso sikhathi. Uzenzela futhi unga-expect any call to say thank you. Unga-expect ukuthi ngelinye ilanga ngeke uthukwe ngoba wena wenze loo nto. Yazi ngibuka lo mfo indlela enemseke ngakhona. West part nazi ukuthi imost yenu niphila nami. Futhi ningazi ukuthi mina ngizofila kanjani. Ningazi futhi ukuthi ngifila kanjani mina ngokungazwani naye. But nini kwenza lokho ngoba nithi nenza ubuntu ukuthi akekho umuntu okumele anikhove noma kuthiwa niyezwana nami kodwa ayikho into ethi ngelinye ilanga kumele nixabane noma umculi noma kuthiwa lo mculi angizwani naye. Niphila nami freely. Whoever ofuna ukudlala ingoma yakhe, whoever ofuna ukuphosta into yakhe, whoever ofuna ukumseka, ungabe uyangisukela bengathi ngelinye ilanga ngangathi ngiphatheke kabi ngokuthi ukhulume ngaye. But konke leyo risk ningazi ukuthi mina ngizofila kanjani noma mhlambe ngizoblockana ngaphinde ikhulumisane. You take that risk yokumseka. Akaze nibonga ngalutho. Akaze notice lo nto futhi siyakhohlakala. Emhlabeni ke bafowethu into engenza ngisho lo nto le ngikhulume kanje ukuthi kufuneka nifunde kusemanje lo nto ukuthi noma ungenza yabo nje mina ngithatha inqumo sokuthi akekho mina umuntu engizothiwa ngithi ngiyaposta ngithi hayi umculo othile washayicama kanjani noma bengenza kahle kangakanani ngoba kungisize ngalutho. Ukubabongela kungisiza ngalutho, ukubahlanganisa beyimbumba akungisizi ngalutho. Ngisho ngathiwa ngibathengele ibhanoyi ngithi nali ibhanoyi bacula hamba niyophefoma ngalo ngeke uze kungisize ngalutho. Ngiyohlezi nginja nje kubona. So ke senza isinqumo sokuthi angivele ngiphelele empilweni engiyiphilayo. Ngisho ngaphansi kwekhampani yami akho umculo engizobuye ngimfake because ngile umuntu engiwuyena oyinja onomona omthakathi phezu kwezinto zonke engizenzela abaculi. Siya kwigcwalisa amabheda, I spend more than 2.5 million. Sikhokhela abaculi begebhu lo 50,000. Ngisho abaculi abahlezi boyiveze emthini kodwa lapha babegebhu lo 50,000 bonke. Sabakhokhela bonke. Angaze ngize ngibonge namanje akekho mention lokho. Into ekhona nje kubantu ukuthi ngumthakathi. Kade kukhankasela umroza kuthiwa kahlukanisa unyaka. Ngiyimi ngangehla phansi phezulu ngishutha nomroza ngimseka nje abantu abamvotele ngithi ubuyela ufana dami ngene stage ngiyicula lo ngoma kwathiwa ngizimixa komroza ngithi ngithanda kabi into eyitrendayo akwangashiya ukuthi ukhuzana nenhliziyo enhle uyabaseka abanye abaculi uyafuna abaphumelele kwazovotela into encane nginokuqala owaqhamukayo owayeseka into encane ngacula ingoma yakhe ngathi abantu abavote up and down kwathiwa ngiyazimixa ngibathanda kabi abantu abalukhuzayo abaphumelelayo. Ujeze khulu bewina indondo uMasama imina engagijima ngestage ngawo beseka akekho umuntu wathi lofana nenhliziyo enhle akafuni into enhliziyo ngakuye kuphela uyabaseka nabanye abaculi bukanje into ayenze kuMasama lutho kwathi ngiyaphi ngagijima sengiyothatha indondo eBhofu ukhangelane wina eMasatma eEastern Cape ngahamba ngaya na stage umtshengisene wina ngaya na stage akekho umculo okenze lo nto leyo uGatsheni Zolo lokhu kade kuhlanda ngengoma yakhe lapha kwi-TV ngamlanda uGatsheni ngathi akeze kwi-TV nginayo into ethi mina ngangayingene lapha ngengene mina ngishayile ingoma zami kodwa ngalanda uGatsheni because ingoma yakhe yayitrend abantu beyithanda kwathiwa bese ngiyidensela kaGatsheni akekho wayethi unenhliziyo enhle lo mfana ngiseka abanye abaculi. So kuzongisiza ngani-ke ukuzenza muhle kubantu abangangifuni bengithuka bengenza yonke into kuthiwa nginomona ngomthakathi. Angithi ngonyaka odlule mina kwakuthiwa ngiyamaka uma ngikhipha isimile kwathiwa ngiyamaka
nginomona ngifuna yonke into ize kimi. Kulo nyaka ngeke iphangisingile. Ukhona noke wathi lo mfana unenhliziyo enhle ufuna ukuthathela bonke abaculi. Akekho. Kulungeke kunje ayivele ikhaleke. Ayikho into engizoyenza.